Ya angithi ngimshaya i-thread leli mhlophe i-white thread yenziwa la emanqezu saloon lento le. Ya sithi ngimfake isalo tape. Ngimfake isalo tape. Ibayakuthanda kini imfana omhlophe. Bakwenza i-white thread. Uba nomlandela ya wena abazoyenza i-white thread abamele ngapha. Ya ngapha kwenza ya abazoyenza i-white thread abahlale ngapha. Bazoyenza i-white thread abahlale ngapha. Mfana kithi umncane kanje sowenza i-white thread. Bayakuthanda kini imfana omhlophe. Angizokushaya ubuthatha isikhathi. Ya bazoyenza i-white thread abahlale ngapha. Ngoba ngizoshaya i-white thread kuphela namhlanje. Ya. Sibona mfana kithi. Ye mama. I-white thread ngibiza 300. Anginawo ya i-white thread i-300 iyodwa. I-price abantwana uma umuntu omdala i-900. Yebo. Awuthi ngikubhobozeke small. Hayi easy kuyenza lento le. Futhi thina yabona small uqala ukwenza lento. Uqala ukwenza lento nkabi yami. Kini bakugunda nge-300 mfana kithi. Ya abazoyenza i-white thread uqala ngabazoyenza i-white thread kuphela. Ya abazoyenza i-white thread abamelana abazo-install i-front line. Abazo-install i-front line abazofaka ama-wig ngapha i-scope ngapha. Ngoba i-scope ngizolandela ngabo mangiqeda laba bama-white threads ngoba imali yasekhaya le. Ngiyabonga ngani zakwethu i-support ngani. Ngathanda sakho ubungani igama uvuvuzela nayi nami ungavela lonke unandikimi nakuwo ngaba mnandi ngithanda ukuphoka ngithanda ukushokoloza mangiphethe wena laba abanye bagoloza bayakhalela bakuthanda moshokoloza Pendulikan. Ya ngoba sekushoda ngilipende manje. Ngilipende ngizolipenda manje. Sengimqedile usmall. Mfana omhlophe. Ngizompenda ngilungisela upende wami lapha ya upende wami ngizoyipenda manje. Iva upende nebrush. Ya upende nebrush. Ngizoyipenda manje. Ya ngizolandela ngawe sis lo hleli ngapha kumama lo pregnant ya ngilandela ngawe wena uhleli ngapha. Ya. Ya right. Sengiyenzile manje. Awuthi ngimixe le dye nepende. Mina bafethu upende wami ningise kahle upende hayi ukuthi umuntu ngimpenda ngopende kuphela. Umuntu angimpendi ngopende kuphela. Umuntu ngimpenda ngopende ohlane nedye. Idye le original ngihlanganisa nopende enamel. Lento ayisuke ekhanda noma ngabe so ufuna ukuyisusa ayisasuka ekhanda. Awuthi ngigcobise ke small. Awuthi ngipende. Ya ngimixelene ya let's. Sisi iba ready. Sisi lo omix ngapha ya. Lo khwehlela ya iba ready. Athi ngipendeke manje mfana omhlophe. Pende mfana kithi.
small. Ya noma ngaligeza noma ngalenzani namela iphumi le ayiphumi uyohlezi umhlophe ekhanda lakho nje mawenze la emanqeze enqezulu uyohlezi uthola i-best service uyohlezi uthola i-best service you are the best service server. Ya sengiqedile simali la upendekile manje sekushoda ngiyikame manje lizophuma ke shoda ngikame lizophuma ngimkame Betty cash and small. Uyasmile usisi lapho uyabona ukuthi liyenza ikanti akuthanda ngiyalenza sisomdala mina. Yabona ukuthi manje mase senje sengisuke sengiqedile very fast somdala uzolandela. Wena mase ngilenza kanje yabona lihle kanjani? Yeah. I'm right. I'm spending cheap, right much. Look. Hey, right much. Hey, grand. Right small money. Grand right small. You are 300. These are 300. I think cattle is a tip scared some. Where is my Caesar? Oh no. Cattle. Susele salute ntwana yami anyakutshela ukhipha le plastic manje yosalo right